Zenande. Ma, ako cool. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngikhuluma nabani? Ukhuluma noBoyela. Oh, kanti wena njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nawe. Ukuthi ngiyakhona ukubona namhlanje. Ya, besizodlula ngalapho. Okay, sizobona ngamashoferi. Okay, inkinga. Sharp. Ngicela sisivelelwe isimo la. Umama usithume siba kulo lelanga ngishisa ayicabanga. Akusekude bani? Asamsagela kuqala bese siyakhonana. Okay, anginankinga. Kodwa vele ngisibhureyile ngithi. Vela ikhenza njani? Yabona ingane kade ngikhuluma nayo izolo. Iyona-ke le ngane engiyibona lapha phezulu. Alright, ngiyakuzwa. Ngambona izolo ngifonelile lezi ngane ithe izobuya. Wele, machisa. Ayibona sibamba isitwana. Kodwa sazilibamba. Awatsheli uJakubani baba, awatsheli uJakubani. Asisabi. Uyazi azomphila. Washa into engiyithula mina mfowethu. uJakubani. Tshela ngoJakubani la wena. Cha kodwa liyashisa-ke lelanga mntazi. Lakucoba. Lapho sana sesiba. Awungitshele nje sofika nini. Hayibo mngane. Seqalile. Fonile phela umfana. Yena lo wayizona. Hayi njani. Ngabe ubani umuntu hawu? Hayi phela izolo sikhulume nabawu-3. Hayi fone yena-ke loyo. Bathi Athi phela ungibona. usukwini namhlanje. Wathini-ke wena ngoba sisabamba indlela nje yesiba. Ngithe yebo. Ungeke uhlale baby. Ngithe yebo. Ungeke uhlale. Shuthi sesiwabona abasibuya-ke. Ayizingane nalelanga kodwa-ke okay. Yo. Kodwa phela sobuya sesipholile ngathi. Ngiyacabanga. Machisa, le ngane sisakhuluma ngazo abe ziseqhamuka nje. Yo. Ya, sayibona ntwana yazi bengingayithembi ukuthi izofika. Kodwa nasi ifikile. Bani? Ya, sifaka relax. Abayitula kuliyani bafika. Ifakile. Umuntu emsabeni. Nangile mona modela. Salman. Yazi mengathini ukuthi ngikubone. Hawu nani ngicabanga. Sanibona nje besayisibamba. Ngiyabonga. Ubuze khona umuntu wakudinga. Ukhona impela. Ungasithatha. Hayi futhi kufanele ngithole umuntu ofanele. Ngoba yena lona engithola naye engangifanele. Ubona kanjani? Ngibona kanje. Hawu. Ngiyaqala-ke lokho. Phela unedeserve abantu Ungacabangi. Hawu. Kanti ngithe mina akangiphethe kahle yini lokho. cha ngokucabanga kwami. Nangokubona kwakho. Ya, mhlawumbe mina ngiyenza kanjalo. Phela manje mnandi. Hayi lutho ngiyabonga. Ifithi yami nawe. Ngiyabonga. Ya ngiyabonga. Benginasifiso nje sokuthi mhlawumbe ngiyithole ngiphathwa wena kahle. Ngoba Anginazizathu njengoba bese ngikwazile futhi-ke nginomuntu. nginezithuba zokukhombisa. Yini ngihlekisa? Serious yazi. Hayi nami ngiserious cabanga ngathi ngiyadlala. Asidlali. Ngibona ngathi uyadlala. Ngokubona kwakho futhi ayi ngoba uyabona bo. Kepha-ke angidlali. Ngicela ukunikeza ithuba ucabange kahle.
usungalithatha-ke bandla lelo thuba ukuthi uyanginika, kepha impendulo yobe ingakashintshi. Kodwa-ke ngokucela kwakho unginike ithuba, ngiyavuya. Futhi ngizophinde ngikubone futhi ntambama. Akumele le ngane zi-6 othi ufuna ukuba nazo zizalelwa abantu. Ngafuna ukukhoza ngizozalelwa wena. Uchacabanga ingane ey'ngaka. Hawu kanti ngifuna ukukhanda iqembu lebhola phela mina. Ubani? Ubani? Ngizalelwa wena. Manje wenzani sibaba? Bese siyathenga sithunyiwe. Ngifuna imikapha. Hhayi, alright, sesiyafika vele. Alright, ngizonibona masengibuya. Okay. Hambe kahle. Ngafuna ngaphelelwa amandla. Hayi Kristu futhi. Futhi sesacabanga futhi kuthi sesacabanga izongitshela ntambama. Hayi sesizozwa ngazo ke ntwana. Ngivele ngaphelelwa amandla ngizobekile ntwana. Hey. Kodwa sesizobona ntambama hey. Uzwa ngabo ukuthi bathini. Kodwa ngisho futhi angeze sigabhe lengane. Oba nesho engaka nje wena. Hayi lutho hayi. Kubukeka ithembisa yona futhi yabo. Mhlawumbe sithembe kanjalo mfana. Yeah. Kodwa phelelwa amandla. Phelelwa amandla ini kudzeka kahle. Ubekile mfethu. Mithi izofika nje into eqondile nje mina namhlanje. Mfethu nami belo ngitrayisela mfethu ngikhuluma naye efonini. Ngoba wangitshela ukuthi bazodlula ngapha. Kodwa ngijabule ukuthi ngitholile enye ithuba ukuthi ngikhulume naye. Hayish. Nje sibaboneke ngubani. Yazini kusethu ngicwasele isidudla futhi usengivuye ngesilenda ngithola. Insizwa ngawe ntwana. Hawe yawe nasidudla. Ngesibuye isilenda sami sengivuye. Sala sibaba. Ngoba sesibhayi nobomo. Yo, mngane ngicabanga ukuhamba kwethu kuhambanga. Ndlela entangaka. Shisa nelanga. Hapana. Sambele into engekho ke siba. Sacasikanga. Ungikhathele. Uthi akubona labafana labaya la yibo. Umngane uyablash. Sorry. Sithabile cezela kancane mfethu. Sangibona. Yebo mfana. Nahambe kanjani? Hambe kahle. Noma Manje bapho plastic. Yebo. asiyitholanga into siyifuna. Ngi-right wena. Osandele mfethu. Kunombe kanjani? Ngihambe kahle. Ukuthi asitholanga lo besakufuna. Ugcina ucabangile? Ngicabangile bandla ngithathe ngikuphi ithuba yabo. Ngiyajabula ukuzwa lapho ngingathemeza ukuphatha kahle. Mosho njalo sengizobona ngayo. Ya futhi ngiyajabula ukuthi Anginankinga. manje bengale mfethu ngibona. Angazi uzwa ngawo. Sokhuluma efonini. Right, very cool nje ukuthi ngicabangile.